Yo. Ebengavenzima ngama-workout ayizona. Bengasakhona ukufila cishe inyawo zami, especially after lawa masethe besawasebenzisa. Ngikutshelile ukuthi you should pace yourself. Kodwa ulaleli. Uzizwa unjani manje? Sengingcono. Engisizele naleya massage yakho. Ngiyabonga. From now on, indoda yakho kumele ikunike ama-massage. Ngoba ngiyabona nje ukuthi this thing is slowly turning into a habit. Angeke. You know ukuthi akekho umuntu onganginiki massage engcono ukudlula yakho. Plus, owazile nje useless. Uyavilapha nje futhi. So, wena uqale nginike ukuthanda ama-crossword puzzles. Since I learned ukuthi someone is into them. So, nami ngifuna ukubona if I can be as good. Well, I'm just grateful for letting me spend the night. Okunye lokho ekungamelanga ukuthi kube habit. Angifuni indoda yakhe icabanga ukuthi I'm smashing you. Well, speaking of that, what's new? Kwenzakalani phakathi kwakho no Amiri? Any progress? Oh, logo. That's a done deal. Mission accomplished on that one. Oh, so single wako? Well, almost. Almost. Then why would you say mission accomplished? As in like, kufeziwe? Beg. Ngitholile attention yakhe. His eyes are on me now. Okusele nje is for me to close the deal. And then, he's all mine. Then intombi yakhe? What about her? Basathandana. I don't care. That man is drooling. And once he gets a piece of this, he's never gonna go back to her. Leya ntombazane nje akuyona competition like him. Ushilo kodwa ukuthi uyamthanda. Well, he won't be feeling like that after he's been in this bed. You sound very confident about that. Okwaki lost it the first time she saw me and panicked. That's when I knew ukuthi she's insecure. Ekumele ngikwenze nje ukumpress ama-button and break her confidence. Then she'll self-destruct because she's weak also. That's cold. Well, I'm dizzy for Amir. She's not worthy of him. Leandro Deyami has always been mine. Ukuthi nje bekangakakwazi lokho. So I am here to take what's mine. Haike. Shuti, take him to me. Take him. Sorry. This is not a game, Sasa. Amir is the last piece of my puzzle, Kujeniam. And ngizokwenza konke eksemandleni ukuthi ngimthole. Okay. I see that smile in those beautiful brown eyes, girl. I hear your voice, it whispers in the dark. Yeah. You make it. Amir, ngifuna wazi ukuthi angiyena lo ohlala eSohome owakudala wawumazi. I mean, say mina, but I'm more now. And ngifuna experience all I can offer, because there's much more I can give you.
Sure, dog. Grand. Yeah, grand and fun. Just that I'm lazy to go to work. I wish kube being late shift njengayo mfana. Skipper not yom. Bengifuna ube umuntu oqala ukucava. Hayi baba. Serious? Serious mfana. I'm proposing. Ngifuna uzuke abe iflo yami. A big step, boy. Sure. I've never been so sure about anything, mfana, in my life. Congrats, boy. I think yaziyo nje ukuthi you're gonna make her the happiest woman in the world. Wazonke ama-flaws wami. And still, accept her as lo muntu enguye mfethu. I've received nothing but love for the past 4 years. I want to build with him, mfana. And you will, man. But I'm sure yazi ukuthi ime best man ne. Obvious, dog. Hi, Koki. Unjani? Uhlala la? Bega man. I think mina now we got off on the wrong foot. Asike isidingo sale tension ekhona phakathi kwami now. Yazi ukuthi unesiphiwo sokuvela uvumbuke nje out of nowhere uzongibangela isicefe. Nyazi, it can be intimidating when another woman enters the space you and your man have created. Kodwa ngithembe, angizange ngokubi. Mina intimidated by wena. Avuzitshela shem. Angivele nje ngibe intimidated kalula kanjalo. Believe me, uAmir uyakuthanda shem. The last time he took me out, bekakhuluma ngawe and how much you mean to him. You and Amir went out? He took me to Langora. Fabulous place. Kahle mina nawe sicocana la. Nokuthi ufunani la? Engishoyo nje ukuthi you have a good man that loves and adores you. Abantu besifazana abaningi would kill to be in this situation right now. And I think it's cute how Amir's preferences have changed. Because honestly, intonyana efana nawe 4 years ago wouldn't have stood a chance with him. Uyabona, Amir had a type. All his women were the same. A fam ass, a gym buddy, nenyamanyana nje, yabo? Pretty much how I look like. So wena, mele ngabe uyajabula ukuthi he lowered his standards. Uyangijwayela wena. Turn the beat up, got the neighbors in here knocking on the floor. Turn the heat up, baby.
see her when she walking through the door. If he ain't spend it, she could have him, man, that nigga gotta go. See that it's up, but they still counting all this money on the floor. We be ballin' off the course, we be really making plays. She don't really want no beef if she can't say it to my face. So Angel, uthola kanjani indawo so far? Amir ngombana njengomuntu okayisazi. Sinokuxoxa lapho nalapho. He's a very nice guy. Very accommodating. Mara butako on the other hand, ayishayisani kahle. Yabona lo izoba strong nje ngicela ungazikhathazi ngaye. Ayinto yangizonda. Listen Andy, ubhuti wami akakuzondi, okay? Ulokhelwe nezinto zakhe nje, izinto ezingahlangene futhi nawe. Inkinga uyabanda mama. Awa mkhohle loyo, futhi nje une-interview enkulu ezayo. Iyona bengibile ngayo sikhathaza ngayo, nathi ubhuti wami. Ayiqinisile. So angitshela. Usisilungiselela? Yazi shona isla ngoba phela sobala ukuthi awusibona. Songazondlula ungambingeleli nokubingelela. That's so rude. Tsitsi lo mngani wakho udla ama-chocolate wami. Enhle kubani uthi awadle mara. Ngoba ngikhumbula nje mina nginikeza umuntu imvume yokuthi athinte ukudla kwami. Megan. Kodwa wayesiphatha kanje over a chocolate. Ama-chocolate wami usilawo. Shon, sobabili sazi isilento ayimayelana nama-tumbles wakho. Bheka Shon, ngiyaqonda ukuthi ucaskile ukuthi u-Andrew nothi ngame ngokukhuluma no-Amir ungazi. Okukhulu kunaloko ukuthi ngikufihlele ukuthi mina ngubani. Ngiyazi ukuthi awusengakakuthole enhlizweni yakho kwamukela ukuthi mina ngohlobo luni lomuntu, futhi ngiyakuconda lokho. Kodwa impi yakho inami, nothi u-Andy akahlangene nakancane nalolu daba. Awungitshele. Like umtshela kanjani umama ungakakhulumi nami kuqala? Angimtshelanga uma vele waseyazi. Into engiyenzile mina kumnezi isiqiniseko sokuthi le nto abekade ayibona kwakuyiqiniso. And then le relationship yakho le noSiya phela mina bengicanga ukunashaya. Usiya kwakuyikhava nje. Well sengisho ukuthi mina noSiya besenze ngathi siyathandana ngoba kwakusisiza sobabili. Khuluma ngani manje? Well Siya is gay njengami. Wayefuna ukucasha naye nje. Siya is gay. Ngiyazi ukuthi kuyamangasa. He actually just came out kumndeni wakhe a few days ago. Ngiyaxolisa ukuthi angizange kwena kuqala. Kwakufanele ngawuwena umuntu ekuqala engamazisa. Ukuthi nje awuhlezi ungeseka njengobhuti omdala. Uhlezi ungifikela. Kodwa lo hamba kwakumele ngilihambe ngingedwa. Futhi wangithatha isikhathi ukuthi ngiqonda ukuthi ngingibani mina. Bengakwazi ukuqonda ukuthi kungani ngizizwa ngalendlela bengade ngizizwa ngayo. Nokuthi kungani ngangithanda lokho ebengade ngikuthanda. Konke lo ngangifuna ukukuthola ngaphandle kosizo lakho. It was deeply personal for me. So, into zami ungitshela yona wena ukuthi coming out on TikTok made more sense than you talking to me first. Do you know how embarrassing that was? Do you know what I had to go through and like? Oh, sesibiyele lapho futhi ukuthi ngakuhlambalaza kanjani nokuthi ama-post amakwenza wafile ngenye indlela. Bheka, impilo yami le, okay? Ngimdala nangaka, ngenza noma yini engiyifunayo. Anginasidingo sokuthi ngize kuwena kuqala. And right there is your problem. Ucabanga ukuthi wazi yonke into wena Thithi. And I was next. Sasemncane wena.
awazi nokuthi if lento yakho yi-phase na ezophela makuhamba isikhathi. Awungitshele like uzoyenza kanjani mase ungasafuni ukuba igay after 4 years? Uyazi ukuthi uzwala nje umuntu ongaqondile utho right now. Well ke bhuti wami. Ngiyilesbian namhlanje. Nakusasa futhi ngizovuka ngiyilo. Njengoba ngizobe ngiyilesbian iminyakeni emine ezayo. Are you sure about that? Shon. Ngumfowethu futhi ngiyakuthanda. Futhi ngiyathemba ukuthi sizondlula konke lokho. Kodwa kwamanje ngicela ukukhumbula ukuthi lo muntu ohleli lapha ngaphandle akayena ingcenye yayo yonke lento le. Akasoze futhi abengiyo. Andrew isithandwa sempilo yami. Futhi ngisimisela ukulwa nawo wonke umuntu ozama ukumenza kabi. Even if it means kumele ngilwe nawe. Lunch break nkosi yami ufunani la? Engizosibulala lesi sifebe mntasekhaya ngiyakutshela ngizosibulala. Sisasa kuleyo nto futhi. Singaba kuphi? Phela nje lo yanondindwa nje uyidemoni nje empilweni yami. Abangifakela istress. I'm guessing ngoba ungitshela ngale ndaba awumtholanga uzo wefonini. Angikwazanga umthola. I need my friend. Ukuphi yena? She's busy. Lalela. Ngicela ungitshela ngale ndaba later mase ngifike endlini njengamanje. I need to take my lunch very quickly. I have a lot of things to do. Angeke ngikwazi. Ngeke sikwazi ukukhuluma later. Ngikwatile mina manje. Okay. So, ngisathi ngilinde iUber. Vumbuka yani intombazana out of nowhere just like that. Athi kimi. I should not be intimidated by her. Mina intimidated by her. Angizoke intimidated intombazana njengaye mina. Ungitshela lokho. Heya. Bezika lapho athi uAmir uthanda amantombazana anama firm ass, amantombazana afit and athletic. Hayibo, ukungicedela mntasekhaya. Wabela wathi I see ukuthi uAmir has lowered his standards. Ithini ngami le ntombazana? Ngavele ngabona lapho siswami ukuthi abona lo yamele ngimkhahlele lo. Bengibila. Umkhahlelile inbo? Ubalekile. Lalela, mntasekhaya. Le ntombazana ngivele ngayekela kalula nje kanjalo. Uzongijwayela kabi. Ngifuna ukuthi mina nawe simfune simthole. Simshaye. Sithi nje ukumphula nje amathambo nje kancane. Ini? Yeah, yena mkhulu. Mara ngisengakubona nje uthi ugrafa apha amantombazana amakhulu kunaye. So mina nama sihlangene singamqomba phansi. Uyahlanya koki. I'm not jumping anyone mina. Mara ungidelelile nje. Yeah, so deal with it, sissy. Mina ngeke ngize ngiye jail just because someone is stepping on your toes. So you're not gonna back me up. Lalela koki. Usiswami omncane futhi ngiyakuthanda. Kodwa ngizokutshela iqiniso about what's been on my mind. Ngayo yonke lento kaButlali. In fact, this Butlali thing is a wake-up call. This is a blessing in disguise. Wake-up call, blessing in disguise. What the hell are you talking about, Naledi? You've been lax of late, Koki. You're taking everything for granted. Your love life, your health, yonke into nje. In fact, this is gonna keep you on your toes. Yeah, plenkulmo yakho. You were supposed to do your master's program this year, a few weeks ago. What's in wena? Blah, blah, blah. Mina, I'm not ready. Ngizoyenza next year. Okay, fine. Ngakutholela interview with my boss. And what did you do? You ghosted her. Into yaziyo nje. Ukuhlala usuku lonke udle. Uhlale couchini. That is why you have that big ass. And don't even get me started with the smoking and drinking. You need to get your shit together. Or else uzolahlekelwa yo yonke into, including your man.
Go to the gym, cut off the smoking, and uyekele lento kuhlala couching the whole day with that awful bonnet and gown. In fact, this girl is who you wish you were. That is why umsama kangaka. Usho ukuthi usiswami? Oh, hamba ubuza unyoko. Tough shift. The worst this month, fam. Can we talk, Chief? Bitch, ngiyazi akusindaba zami ne. But ama-tumbles boy. Solo nabantu manje wena for chocolate. Uyakutshela kanti. Njengoba ngishilo uthi yami ne akusindaba zami. Mara mfethu ngiyazi ukuthi usa-adjust indaba kasisi wakho. Mara shoni mfethu umuntu grand ungenza kangcono. Ngeke mfethu ushone ngimaziyo mina enze ngalendlela le if ucabana na someone. Umntana lo endi mfethu akahluphi umuntu. Angisiboni ke mina isidingo sokuthi umtreat ngalendlela omtreat ngayo. Hi. Why ula ngaphandle vele? Bengicela ukuthi singene la endlini isikhuluma. No, I'm good, Racha. So let's talk. Kla? What difference does it make? Kanti sana sami kwenzakalani? Like angi-understand. Ikuphi kanti inkinga? Inkinga? Akunankinga la. But wa-avoid ama-calls ami, ama-message ami. Angazi ukuthi kwenzakalani. Ngoba bengibusy. Busy? Wenzani? Ngibusy ngicabanga ngeboyfriend yami imbumbulo. Ehluleka ukutshela ibest yayo ukuthi ngikhona. Mara sana sami ngizamile mase ukukuchazela ukuthi kwenzakaleni. Kunini uchaza? Into engizwile. Ngoba into ekhuluma into yelele. Into yalena? Yebo, into yale. Baby, ngikubizele la ukuthi sizolungisa man. Yazi mina sengikhathele masilokusiyilwa nje. Then khuluma iqiniso, Amir. If bo aware ukuthi le ntombazana le ayinayo i-boyfriend, kuza kanjani ungamtshelanga? Noma kuma discussion wenu ngama relationship status ngivele ngakhohleka nje kanjalo. And then expect ukuthi mina ngikholwa ukuthi le ntombazana isuka la isuka khona ukuthi izohlala duze nawe. It's just a pure coincidence. Okay, yazini. Bheka sana sami. Ngiyazi ukuthi yonke lento ibukeka suspicious. But I wanna assure you, ayikho into eyenzakala phakathi kwami nalo muntu lo. Like, lo muntu sina 3 years mina naye singakhulumi. And ngicabanga ukuthi izoba kanje. Okay ke, ngibe wrong ukuthi ngingamtsheli kwasekuqaleni ngalento yami nawe. Ukuthi nje nawe uthanda ukwenza izinto zibe big deal. Phezukwa lokho. Uyamthatha umusa to my favorite restaurant. Kuzo zonke izindawo nakhetha ukuthi niye Lungaro. Mara besiphumile nje kuphela siyo catch up. And iLungaro yona ndawo efika emqondo nami kuphela mangicabanga. Ngicela uye ukungitreata ngathi ngiyakuthithela. I'm not. Yes you are. Like ngifila ngathi ngihamba ama trials becale ngingalenzanga. Yabona umqondo wami uqala ukungitshela manje ukuthi if ubuhlali bekabuya ngalendlela bebuya ngayo ekuqaleni. Ngabe yonke lento le yazange yenzeke. Like ngibona ngathi kwenza ufile uncomfortable ngoba nakho umuhle. Lalela la. Angi-intimidate mina ile ntombazana leyo. Uyangizwa? But ke why you act ngalendlela act ngayo? Hi guys. Hi Koki. Ninjani?
did I walk into something la? Hayi. Akulutho. Sure. Yeah, I'm sure. Zikhiphani? Well, ngipheke amathumbu laphana. And ngiyazi ukuthi they're your favorite, so bengizokucela ukuthi ungijoine for isapha. Kanti wena usho ngokuthi i-vegetarian? I mean, ngiyilo but inyama yakho mas akuyona yami. Okay, yazini. Athi ngingene la endlini ngishintshe and then ngizofika. Okay. Injani dessert yakho? Mnandi yazi. Stress sami ukuthi ngidle lapha komphethe. I'm worried ukuthi ngizovele ngimoshe khona la. Nayi kanikhuleka ngimande. Into engi-understand ukuthi kuza kanjani uhlala endlini engena dining table namasofa. Ngikutshelile nje ukuthi amasofa ami, I got rid of them. And my new dining table, neyitulo, should be here by Monday. Asenze kanje naye kodwa. Next time uzopheka and then sihambe siyohlala kwami. Ifike nakhona mnankinga. I'll have to think about that. Remember those days when we used to come back at Rumindlako drunk from all the partying and clubbing, and then wake up the following day ngepapalazi umhlaba. Ilapha ekuseni sovuka sesiyofuna inyama ke lapha. Inyama eshisiwe. Sizama ukubulala lepapalazi. Mina ngisayibuza nokuthi kuza kanjani ngisasene live. Indlela ngiphuze ngayo utshwala. Namangazi. Azi eqinisweni impilo be right kudala. Umuntu beyangana stress, like ngana ama responsibilities. Bekuyithi nje beke libeke. Manje ke nemali stress ngerent ngapha save izindlu, umsebenzi nawo ume ngapha. Hey, ukukhula iscam nje. Mina, I miss sleeping in your arms. How you used to hold me tight. Ungilungise inwele. Ngiqabule isiphongo. I've always felt safe knowing ukuthi you were there. Until ngize ngiphalazele inwele zakho. Oh please, ungangikhumbuzi nje lelo langa. I was actually traumatized, eh? Yo, nami ngayeka lapho ukudla kwama-China. Namhlanje nje ngikudla. But you made it up to me. Chocolates, roses. Wangenza ngifeel special. You've always known your way to my heart, Rami. Hawu mngana. I had to right my wrongs. Mngani wakho. Hayi, lelo gama ngathi singalibekela le kude nje. Wayisho njani? Ngisho ukuthi asikho isidingo sokuthi sisebenzise lelo gama. Especially now because izinto seyihlukile. Feels different. I understand, yes. Ngiyayibona indlela ngibuka ngayo. Your eyes tell the whole story. Ngiyazi ukuthi ufunani.
And Ntembi, I also want the same thing. But Bushalin. Rami, let's not play games. Spadala. I'm here. So, take me. Angwazi. Sorry.